Izibongo zokhozi FM olumaphikophiko. Isibhabhanyone esishama phiko phezulu kweGolnetheku. Inyoni endizele emafini kumkhathi wajama zonke izizwe zakhothama. Ukhozi onjengengudude phakuzisa amaphiko kwaqovumula izulu. Sizwile ihlewula ngezulu kaKE Masinga phansi eintabeni zaseBhodwe. Yaphinde yabubula ngezulu kaBhodloza Nzimande elingenamkhawulo. Ishashalazi zeligida amatshitshi namajongosi. Lagida oLady D, lagida oDithi Ngwenya. Laphinde lagiya amaciko agiya ngombhobho njengesikhwili. Ngisho izingcwethu ogcabale mbathathu manyathela noKhansa Siri Mchunu umfana omuhle nabonke abafana bakhona emhlabeni. Ndizanyoni emaphikophiko, ndizanyoni yesizwe ujubalale umhlaba wonke. Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe umini yakhuba imbongikazi. Kuhambe kanjalo ngempela kuhamba kanjalo ngikutshelile ke emlayelo ekseni ngathi namhlanje uhlelo lethu lizoshintsha nje kakhulu ngathi ke namhlanje sibusiseke kakhulu silana uDkt Phumzile Mlambo-Ngcuka ngibese nginitshela futhi ngikhuluma ngaye futhi niyamazi bese ukuvuselela nje ukuthi ngisho ukuthi ke ubekade former United Nations Under Secretary General ephinde futhi abe Executive Director of UN Women United Nations Women konke kwakhe kuhlangana ngizokutshela indaba ngikubone konke kubo August maqala August maphela ngiyacabanga ukuthi ngiqinisile mangisho njalo asibingelele sawubona ngiyabulisa nabalaleli yebo mhlambe ngishaya disclaimer ukuthi mina nawe kunobubhululwana sazana kudala mhlambe ke ngisho ukuthi uma usuza sengikujikela ngithi mhlonishwa indlela ehlonipha ngayo mhlawumbe kwenzeke ngithiwe sengisho njalo isimo sakho isiqu sakho into osimele ubuwena osijabulisa kakhulu mhlawumbe ke ake ngithi ngicela ubingelela abalaleli ubatshela ukuthi njobulana nje ufana nendodakazi bathi daughter of the soil ya nibingelela nonke emakhaya naseyindaweni nikuzo ngijabulile ukuthi ngibe nethuba lokuthi nje ngize la eThekwini ngizokwenza lolu hlelo ngibone nomhlobo wami uLady D ekudala ngamgcina yebo I am looking forward engxoxweni sizoba nayo yebo mangikubuka vane ngibuye shone emuva ngikuthathe usuka kaMlambo uba-Ngcuka phakathi nezinsuku ntambama angisafuni ukuya lapho mabekubuzwa ke ukhuluma buhlanganisa kakhulu nesiXhosa ngoba ke sebathatha sakuhambisa vele sathi hamba uye kaNgcuka wakhula khona umakoti othembekile nako konke uyakwazi ukuxuba ube isizulu ube isiXhosa okuyinto esiyona nathi siyabonga kakhulu uma ngabe sibheka ke sithi ngithi ubuyele ekhaya ingoba ekhaya uzalelwe eClermont. Yes, ngizalelwe eClermont ngakhulela khona ngafunda Ohlange lapho mina nawe sakhulela sahlangana khona baje sasi big 6 sawo silala dormitory eyodwa kumnandi yebo siqinile asingakufihli lo size sisho ukuthi kwaze kwamnandi eDormitory ngabe ngcothi siyasuka emakhaya size la eDormitory singaye emaklasini sawaqeda wahamba lapho waqhubeka mangibheka isikhathi esiningi uyayithanda into enemfundo uyayithanda into enabantu abasha ngicela sikulandele sisuke lapho Ohlange nawe ngithuke kabi ubonke ukuyawafundisana khona ngahamba masiqeda Ohlange njengoba sasinane ngaya Ongoye ngo-1976 manje sesiya-expose ke yebo but ke u-1976 lo ke ongazange alunge for abantu abaningi nathi saxoshwa esikoleni isikole i-university yavalwa ngahamba ke mina ekupheleni konyaka ngayelisuthu ngalesikhathi edube naqoshwa esidube ngoba kwasibonakala ukuthi kuzoba nzima ukuthi siphinde sithathwe kwamanye ama-university ase-South Africa so ngazama indawo ke yokuthi ngiye elisuthu ngaba nenhlanhla ke ilisuthu yasithatha sibaningi nje abantu abangalowo nyaka and then funda ke khona sibaningi abase-South Africa aqeda khona i-degree yami elusuthu iyenziwa yiloko yasengiyihlanganisa ke manje wasuka impela ngiyabona ukuthi lapho wasuyahamba waye College of London ila uthola khona wafunda khona so before ngiye e-College of London ngabuya ngazofundisa Ohlange mangiqeda elisuthu in fact angiqala ngoHlange ngaqala eMpumalanga
ngasuka eMpumalanga eHammersdale ngase ngiba sohlange lapho ke ngafike ngahlala nje ngazenza kwaba mnandi esekhona malumo SD cha kwaseku principal Sangweni Sangweni so ngaleso sikhathi ke izinto zase zingekho right kakhulu eSouth Africa so nathi ke nama students esasiwafundisa ngaleso sikhathi engenela izinto ezazikhona zesizwe nami ke nguthisha wabo ke ngiba understand futhi ngisupporta ngibancedisa lento ke yenza ukuthi ke singabi sematheni kahle nokhulumeni wayephethe ngaleso sikhathi kwakuseKwaZulu ngaleso sikhathi sekunzenyana esikoleni ngihlala esikoleni ngivakashelwa amaphoyisa ngibona ukuthi no principal akayithandi kahle lento so emva kwaloko ngadecide ukuthatha indlela ngayosebenza eGeneva ngasebenzela iYWCA angazi uma uyakhumbula ke yini ukuthi thina sasingama white teens ngikhumbula ke sigqoke ingubo ezimhlophe singabantu ama teenagers eYWCA ngangisahleli nabo ke isikhathi eside ngi-active nje ey'ntweni ze-YWCA so bangirecruiter qala bangirecruit ukuthi ngi-attende i-conference eTanzania i-conference ye-youth yase-Afrika which just opened my eyes because when you went to Tanzania wawufika lapha uzohlangana nabantu be-ANC abantu bakudala okwade wabagcina uhlangane of course ne-youth evela kuyo yonke Africa and it really changed my mind on a lot of things leyo conference le and then emva kwaloko ke base bang-recruiter ke abantu be-YWCA ukuthi ngiyobasebenzela eGeneva ngiqale i-division ye-youth because abancane besifazana ngoba kwakuyi-YWCA kodwa ingena i-youth division kodwa kuyi-young women's kodwa wabona lapho uthi hayi khona akubalansile ngahamba ke ngaya lapho ke eGeneva emva kweGeneva ke ngabuya uyazi umlando wakho mude ngalendlela ukuthi ngiyayifisa kodwa uyiveza le honorary i-doctorate yobana bathi bokuqala bemva lokho ubusuloku wathola nje eyokuqala nje wathi eyokuqala i-doctorate yami yabona UJ before ibe UJ yebo kwama university nyane amancane so i-doctorate yami yokuqala honorary doctorate ngayithola lapho and then emva kwalokho ke kwaba i-University of Western Cape ke kwalandela ubuyile manje uyi-Chancellor khona University of Johannesburg eyaziwa kakhulu ukuthi industrial siyashaya utheni mawuhlangabeza saluthwa irobot la ukusondela irobot la bebekhombisa ukuthi sokubingelela silethi irobot siyawenza lo msebenzi into enhle ke e-University of Johannesburg ukuthi into ye-technology ayiyona into yenziwa ilabo abantu abafundela i-technology yenziwa wonke umuntu i-compulsory hayibo mawenza u-first year kufuna ke uthathe i-course ezokwenza ukuthi u-understand ukuthi yini i-fourth industrial revolution. Awungitshele ngabantu besifazane kakhulukazi ngoba naku mukhuluma nge-youth ukhuluma khona ngisho nabesifazane khona nala uhamba khona sike sathi sokhuluma nawe kwathiwa i-UN kubizile kunemhlangano enebuye yenzeke kumiphi ninyakaza kanjani? Angithi inkululeko yamakhosikazi yebo ayikafiki la kufana ngabe khona. Noma sesiya phambili kubuye kubhede sihlehle yabona nje COVID nje isihlehlisile kakhulu amakhosikazi alahlekelwa umsebenzi amantombazana amancane ezikoleni aba oma eseyingane so ukulwela ukukhulela kwamakhosikazi yinto esemqoka efunakala singayiyeki ngoba kubalekile ukuthi amakhosikazi siwakhuthaze and kubalekile ukuthi labo abaphethe ezindaweni
siba challenging if sibone ukuthi amakhosikazi awaphathekanga kahle. Uyazi ngiyajabula ngoba nabesilisa ubashiya ngaphandle kancane nje phela lento yokucindezela kwamakhosikazi into abantu besilisa. Lento yamakhosikazi umzabalazo wabantu besilisa. Ingakho uthe he for her. He for she. He for she. Yeah. Fanele kube yibona abamile because if bona bangathatha amanyathelo aqondile ingajika lento. So kubalekile ukuthi umzabalazo wamakhosikazi singawubeki emahlombe amakhosikazi kuphela. Because amakhosikazi awayicindezelanga wona. Laba abacindezela amakhosikazi if bona singakwazi ukuthi sibenze ukuthi bayibone ubuwrong bayo lento abayenzayo, ibona abangakwazi ukuthi bayeke lencindezelo ishintshe ke uhlelo nokuphatheka kwamakhosikazi. Kodwa mangakhuluma iqinisa indlela sasiyona akekho engasicabanga ukuthi ngagcina ushadile. Ohlangana kanjani uNgcuka? Umuntu ophaphile wengamcabanga. Izinto zimani kwenzeka. Saphata. Uhlangana phi noNgcuka? Ubulelani. Well, angithi ke uMr Ngcuka wayesebenza la eThekwini. Yebo. Engumeli lapha no GM Mxenge. Oh yes. So ngihamba mina ngiyesikoleni elisuthu. Yebo. Ngise planning. Yeah. Ande nayo khona la eplanning. Uyakwazi. Hayi wayengakazi ngiqala ukumbona. Ngisindwa. Angithi angifuna ukukhokha imali eplanning yokulak ngaleso sikhathi wawukhokha mangabe uzofaka impahla eningi eplanning. So incwadi zami ngiyana zesikoleni ngiziphethe ngesandla asangisinda weza bazongiphathisa. The rest is history. Ushithi umuntu mengene ngobumnene kuwena umuntu akhombisa ukukhathalela noma yini uyamthanda umuntu okhathalela abanye abantu. Ilento uMlambo Foundation ke ngiyafisa ukwazi ngawo. uMlambo Foundation uyazi ke njoba nje imfundo ngiyithanda kangaka. Sisebenza nezikole ngoba nami bengibona ukuthi izikole zethu ziyawa. So sincedisa principal kakhulu ekuphatheni isikole ukuthi isikole sivuthwe. Ngoba isikole kufanele ukuthi sibe rich ukuze abantwana baqhube kahle baphathe. Uthwa sinemali. Yeah, isikole noma ngabe asikho rich siyakwazi ukuthi siqonde abantwana bayele phambili. And then sincedisa no teacher lezi fundo angathi ezinzima imaths, physical science, iaccounting sibancedisa ukuba trainer ukuzifundisa lezo sifundo. Iyo nje kakhulu but ke also si specialize nge-technology kakhulu ngoba mina i-doctorate yami leyo ngayingistudishile. It was on education and technology. So i-thesis yami le i-foundation yami is about my thesis ukuthi singenza kanjani ukuthi ezikoleni zethu lapho abantwana bethu bafunda khona nabo bangadlulwa i-technology because bazothi mabe graduate lapha bafike emhlabeni lapho kusetshenziswa khona i-technology. Also abantwana bamantombazane bangashiyeke emuva ngoba sela ku technology ikhona lento ukuthi amantombazane ayashiyeka. So kufanele sitrain othisha kakhulu abesifazane ukuze bawaphusha amantombazane but nawo amantombazane siwaphushe ukuthi I understand i-technology. Sibe sizoba no engineer abamantombazane, sibe nama program amantombazane ukuze technology ingabi nje into yabafana. Ungathi wawazi kuzofika lesi sikhathi. Uyasibona manje ukuthi sikuphi. Ayibo ngiyibona kahle. Kuba khona indaba ezimnandi kakhulu njalo qedwe kisho. Kuba khona uyibona athi ngathi ziyama challenge nyana. Ngiyazi ukuba nenhlanhla abahamba bathintane nawe ngoba indaba esematheni teenage pregnancy. Abanye bathi izikole zamantombazane seminary nalezi abafana engathi zingaqhubeka zibe khona. Abanye bathi nesibuyisele emuva sibe nezikole ezixubile. Into enjalo nje wena mawufika uzoxoxa nihambela kumphulaini kuma discussions. Yes, mina ngiyasithanda lezikole zabafana bodwa nezikole zamantombazane bodwa but nje mangathi nje emantombazaneni amantombazane afunde esikoleni samantombazane wodwa a strong ekubeni competitive ngoba azibekela la phezulu amagoli seminary esibaye eyesiphethe kabi seminary mayifile sitatazele because esikoleni sinabafana namantombazane ibe khona lento ukuthi amantombazane akuthathe ukuthi hayi abafana yibona abazolida azinyeze wona kuqala sekuba ngcono manje amantombazane a strong kodwa akunjalo yonke indawo. So esikoleni samantombazane
waya wonke umuntu uphushela phambili Yeah. so lento iyanceda to push amantombazane ukuthi azibekele lapha phezulu yeah manje ke sesibheka la kujabuliswa ukuthi khona abantu mabekubona bakufisela izinto eze angisho amanye ama Cape Town ukhona kakhulu nakwezinye indawo sekhona into ebezi kubuyisele KZN na indaba namba njenge Black Mambazo bathi wozane emnambithi so kuhamba kanjani and emnambithi namanje uthi uyezikoleni ezimbili kusho ukuthi unako ukubuya ubuyele ngalo kakhulu yeah nje ngisho ngeBlack Mambazo ngiyajabula ngoba ubabshabalala wayeumuntu walento ethiwa i-social cohesion okay namaculo wakhe yawakhumbula nje amaculo asathanda ukusiqoqa ngiyajabula ukuthi abafana bakhe nabo bayibambile so bafuna ukwenza into lapha emnambithi bafuna ukwenza kugijinwe angazi ukuthi sokwenze njani thina abanye imarathon ngonika amanzi kube iconcert so thina siwuMlambo Foundation siyaba supporta ngiyabacela nani cause ngicela niba support nipapashe lento so that abantu abaningi bezophumelela siyafuna ukuthi lo mculo bawuqhubeke nawo imake uthi ke kulonyaka February nje siyaso February 11 mina usheshe ngitshela angizokhumbula ngizobhala phansi ngicela uyojim kodwa ngiyonika amanzi namandlula ngoma lapha endlini ngicela uyojim ayanda bazogijima siyabonga kakhulu ke siyabonga nakuKhozi TV bazokubona usiya uzokhuluma nawe mina ngijabuliswa nje ukuthi sikwazile ukukhuluma nawe omama bavuseleleka abantu abasha kakhulukazi amantombazane bavuseleleka nempilo njena siyabonga kakhulu ngiyajabula ukuthi uyakwazi ukuthi uqhubeke ubuye la ukhona University of Johannesburg uthi engakabi nje Asafuna ukubuza ukuthi sinjani yayinjani. Hayi nami ngiyabonga kakhulu and ngicela ukukhuthaza omama namantombazana mabangazibeki phansi. Mababe phambili. Mabe ngena endaweni bavula umlomo. Ngoba mawungena endaweni uvala umlomo akekho umuntu ozokhumbula ukuthi ubukhona. Abantu mabakuzwe ukuthi ilizwi lakho wena uthini. Noma into ungayazi kahle zama. Kubalekile ukuthi ube khona ukhulume. Ungabhidi kodwa phela kodwa nje ube strong ungakhuluma just ukuthi ukhulumile kodwa lokho okuzwa ngicabanga into ofuna ukuyisho uyisho. Sibonge kakhulu banawe siyajabula bazokubona uKhozi TV besikhuluma la noDkt Phumzile Mlambo-Ngcuka kube injabulo kuba nawe. Siyajabula. Danki siyabonga kakhulu. Sanibonani igama lami nguSiyamhlongo. Namhlanje ke kuyintokozo kumina ukuthi ngizoba nengxoxo nalowo wesifazane ohlonishwa umhlaba wonke. Hayi nje kuphela eNingizimu Afrika njengoba siziqhenya ngaye ekade aphakamisa iflag lalelizwe. Siyamazi kakhulu, iresume yakhe inkulu kakhulu. Kodwa engingakusho nje ade sikhuluma ngaphambi kokuthi singene manje emoyeni ukuthi uyinxusa lamalungelo abantu ikakhulukazi amalungelo esifazane kuubizo lokhu kuyena. Siyamkhumbula ukuthi uke waba uDeputy President waseNingizimu Afrika, uke waba iUnder General Secretary at United Nations. Njengamanje lokho futhi kuubizo uExecutive Director United Nations Women. Engikhuluma ngaye uDkt Phumzile Mlambo-Ngcuka. Dr Mlambo-Ngcuka siyamukela kuKhozi FM TV. Ngiyabonga nami ngiyajabula kunibona nokubona abantu emakhaya angithemba nabo bayangibona. Ngike ngagibela nawe eBhanoyini ngithi kwakunyaka ka2002 noma 2001 ngathi mina indlela abhizi ngayo kuke kwenzeke nje kodwa ukuthi uphaphame usehotela uyibuza ukuthi konje ngikuliphi izwe kakhulu kuyenzeka lokho ubheke phezulu ubona usilingi uthi ukuphi la well mawuhamba lokuhamba ulala uvuka kuba njalo khulele eClermont uzalelwe khona usalithola nje ithuba lokuhamba imigwaqo koFeneni okodabeka koMvuzane as a little girl that you were with the memories that take you back to the little Dr Phumzile Mlambo-Ngcuka. Hayi angisalithola and ngiyayikhumbula leyo nto ekakhulu endunduma lapho engahlala khona the last years ngihlala eClermont. Ngingajabula nje mangayithola isikhathi nje ngizivakashele nje lapha endunduma qhelise wonke umuntu protocol uyifakele omacele uthwala iduku uyihambele nje ngoba vele futhi nabantu lapha ngiyabazi nabo bayakwazi.
eli empilweni yakho imfundo ibe yinto ozibophezele ngayo nanokuthi ufunde Ohlanga wagcina ususebenza khona futhi ubile umfundisi ngokwemfundo ube umuntu nje oyibophezele from a young age. Yini ayidale lokho? What convictions really pushed you to go after education njengoba namanje usakwenza? Kukhona into empilweni kaMafukuzela eyisifundiso. Mawucabanga ukuthi yena ngesikhathi ekhula eba yindoda eba ngumfundisi yonke into kwakunzima kangakanani. Eqala umbutho ANC kwakunzima kangakanani kodwa wakwazi ukuyenza leyo nto. Wakwazi ukuthi akhe isikole sime nje kuze ukuthi nathi generation yethu ikwazi ukuyofunda lapho. Leyo was a message yangena kakhulu ekhanda. So mina futhi ngafunda Ohlange isikhathi sika SD Ngcobo. Wayixoxa le ndaba every year makuvulwa izikole. Wonke umuntu omusha uzoqala ezwe ngomlando kaMafukuzela. So mangabe ufunda lapha wawuhlala uzibuza ukuthi mina yini into engingayenza ezokwenza ukuthi lo msebenzi waqala uMafukuzela ungapheli. Into engicabangayo ukuthi thina esiphila ngalesikhathi samanje sisazama ukuhamba emkhondweni wakhe. Sisazama ukwenza ukuthi lo msebenzi ngophela akakapheli lo msebenzi. Ukuthi lo msebenzi awuqala masuqhubezele. Uzufike la kufanele ukuthi ufike khona. Enye yezinto nje usakhuluma ngayo Mafukuzela uDkt John Langalibalele Dube Ngcobo. So ikhuluma le kaNgcobo ngelinye ilanga. Ilesi sifundisa sithola eTuskegee ngaphansi kuka Booker T Washington sika Triple H head, heart and hand. Mawusikhumbula leso sifundiso ngoba uqeda kusitshela ukuthi njalo kwakuhleze kubuyekezwa maqala unyaka. Sikusize kuphi wena empilweni yakho naseyifundisweni oyinikezela kwabanye? Singisizile kakhulu because uma ngabe ufunda ufundela ukuxaxulula inkinga ezikhona emphakathini. Awufuni ukuba isifundiswa nje. Ufuna ukuba ufunde ngoba ufuna ukuxazulula izinsizwa, izinkinga. So nami lento ngenza ukuthi uma ngabe ngiloku ngingena ezindaweni ngithola imfundo ethe xaxa ngicabanga ukuthi konje lento ngizoyenzana. Angifuni ukuba ne-certificate just nje ukuthi ngibe ne-certificate but mangisibona ukuthi le certificate sizokunceda ukuthi ngenze le nale because ngizama ukuthi into engiyifundile mayenza ukuthi kube khona into engiyenzayo noma ngiyenza ngezandla. Waba i-Under General Secretary emhlabeni othuthukayo nasemhlabeni obusilele ekuthuthukiseni abantu besifazane. Nakuwena njengowesifazane ongena uzazi izinto ofuna ukuzozenza ukuthuthukisa umuntu wesifazane kwabanjani mawufika kulo yamhlaba wase-United Nations la kuthathwa khona kudingidwa kuwena njengowesifazane ongena uzazi izinto ofuna ukuzozenza ukuthuthukisa umuntu wesifazane kwabanjani mawufika kulo yamhlaba wase-United Nations la kuthathwa khona kudingidwa kuthathwe khona izinqumo ngomhlaba nomhlahlandlela sibheke phambili. Into efanele siyazi nge-United Nations ukuthi iyisibuko sezinto ezenzekayo emazweni nasemphakathini. Ngoba phela ngithi inhlangano le edibanisa amazwe ngamazwe. Lamazwe la mangabe hlangene lapha lonke ilizwe lisikhombisa ukuthi ezweni layo lenze njani. So akubi lula ukuthi ngaso sonke isikhathi abantu bavumelane. Ezintweni ezidibene nezinto zamakhosikazi kwakukhona ukuthi kufanele sidonse ezinye izizwe. Kwakukuhle ke ngoba i-majority yayikwazi ukuthi ivumelane. Kodwa ngoba ku-United Nations uma nje kukhona abaphikisanayo noma ngabe bebancane kanjani into ayiphumeleli. So kufanele nizame ukuthi nibancenge. Lento yenza ukuthi ningakwazi ukuthi niye phambili kakhulu ngoba mangabe niya phambili kakhulu nibashiya lapha bazonidonselela emuva. So you always were moving much slower than ipace ongahamba ngayo if ubuzihambela nje uhamba nabahambayo. So
ngafunda kakhulu ku-United Nations ukubekezela ukuthi i-diplomacy yinto enjani, usebenza kanjani nabantu ongavumelani nabo kodwa ufuna kube khona i-progress. Wenza kanjani ukuthi ukwazi ukucompromise so that ingazopatshalaka lento yenzayo ine-stress leyo nto. Ay angifuni ukuqamba amanga kwakunzima kodwa ke sasikwazi ukuthi sisebenze emazweni lapho mhlamba amazwe angavumisani kahle nalo msebenzi esiwenzayo. Sabenze nama NGOs akhona ukuthi hey government wena uyasihlupha shisani nalapha ekhaya, angisho ukushisa ngomlilo kodwa khulumani ukuze ugovernment ayenze ushintsho ayisho abe nako ukushintsha. Leyo nto ke yinto ebisinceda kakhulu because ugovernment abaningi abafuna ukuthi babukeke be-wrong ebantwini babo. Into eyenzima kakhulu amazweni amaningi ane-religious government, ane-traditional authority, kanye lawa okuba lukhuni khona. And ngangingazi nami ukuthi emhlabeni maningi kangaka amazwe adependa kwi-traditional authority kuthi noma ne-constitution kodwa amazwi ama-traditionalists e-Afrika maningi, e-Asia maningi kakhulu nje lawo ma-continent womabili ayikwazi ukuthi sometimes Middle East njengoba nje kuliwa kunezinto ezifuna ukusonjululwa khona kodwa i-religion nabo iyababuyisela emuva ey'ntweni ezidibene nabantu besifazane. Bengisathi ngizoza lapho Dr. Mlambo-Ngcuka ukuthi akusinikeze nje kafushane i-context yomhlaba uyiqhathanisa ne-context yaseNingizimu Afrika maqondana ne-development kakhulukazi yomuntu wesifazane. You know ngeminyaka ama-90s sasiya phezulu la eSouth Africa. Ngangibona nami ukuthi cha khona la siyakhona. Khona la siyakhona. I-status samakhosikazi siyasinyusa. Angazi ukuthi kwenzekeni. La sivele nje saba ngathi siyadideka. Kodwa ke angisho ukuthi sesihlulekile. But mangibuka emhlabeni akhona amazwe aphambili kunathi kakhulu. Nathi eSouth Africa singenye lelizwe elisathuthukisa kodwa ebelinayo i-direction eya endaweni e-right. Imithetho yethu esinayo ethinta abantu besifazane nayo i-right. Kodwa umuntu yena akashintshanga. Especially abantu besilisa. I think senze imithetho eminingi yokuthi sikwazi ukuthi senze kube khona ushintsho kodwa labantu laba bafuna balalele imithetho sabebona singabashintshanga. So umthetho u-advance kakhulu kunabantu abakhona la. So mningi umsebenzi esifuna siwenze la. That is why njengoba ngangise-United Nations ngoba namanye amazwe ayinayo le ngxaki ngathi masiqaleni i-program ejonge amadoda so that sizobona ukuthi nawo siwaguqula kanjani ukuze ayibone ukuthi lento yomzabalazo wamakhosikazi hayi ukuthi ilwa nabo, ilwa ne-society but ke nabo bayiphathi yale society. So funeka nabo bazimbandakanye. Saqala ke le campaign ukuthiwa uHe for She. Lapho ke sisebenzisana namadoda afuna ukumela i-gender equality. And sabona inguquko zenzeka ey'nkampanini emazweni kutshintsha imithetho kodwa into ekusafunakala siyenze iningi kakhulu. Indlela esafuna sihambe iseyinde kunalesi sihambile. So ke it's not yet time to rest. Kusafunakala nje silwe but i-struggle samakhosikazi esiya phambili asikwazi ukuthi sibe i-struggle samakhosikazi ewodwa. It has to be i-struggle samakhosikazi
namadoda sabafana namantombazane bonke bawusebenzele lolu shintsho ukuthi lenzeke. Yazi mangifika emhlanganweni lapho kuzokhulunywa khona into zamakhosikazi ngibona kugcwele amakhosikazi ngivele ngididibaleke ngoba ngivele ngibona ukuthi sisadlala ngoba abantu la besizama ukubashintsha amadoda awekho la. So kufuneka thina sisuke kwi-comfort zone yethu yamakhosikazi siye outside siyofuna labantu ekufuneka nabo kuba babe khona la endlini makukhulunywa lezi zinto nabo babe nalo indlela yokufaka amazwi abo nabo babone ukuthi yini ngempela into abangayenza. Usamkhulu umsebenzi. Kodwa sithembeni nake. Yeah, ekuthembeni thina sibe singabantu besilisa kodwa kakhulu futhi kube kuyintsha kuba yinto yokuthi mawuyimukela ibaton yokuthi iqhubeka njengomuntu omusha uyimukela ufundisiwe ufundisekile nalokunikayo uyibeke kahle i-succession plan lento yangikhumbuza ngike ngaba komunye umcimbi ngonyaka 2021 ekhona no Lady D lapho khona hlonishwa khona abantu besifazane sekudlalwa lengoma kaThandiswa Mazwayi amagama okuqala ayo njengoba yayidlala kwakuvela abesifazane omamlilian Ngoyi omama uWinnie Madikizela Mandela bavela nobakhubuso uthi ke uThandiswa the world changes revolutionaries die and our children forget ingakanani inselelo eninayo njengoba nilihambile lelu hambo ninawo umbono ukuthi nidlulisele nazi futhi ukuthi nisidluliselile isifundiso kubantu abasha. Ibalekile kakhulu indaba yokuba nalomthelela okuninselelo. Kubalekile ukusebenza kodwa futhi in an intergenerational space so that laba sebebadala bakwazi ukunika isifundiso kulaba sebebancane. Kanti nalaba abancane banezifundiso eziningi abazinikayo abantwana abadala ngoba banawo amehlo abo okubona. And it is genuine lento abayibonayo nabo. That is their real lived experience. Ekufuneka si-respecta because le experience yabo iyona esibonisa phambili. Ngoba angisibona bazophila isikhathi eside. So kubalekile ukuthi sikwazi ukuthi generations zisebenze ndawonye. Kubalekile ukuthi genders zisebenze ndawonye. Kubalekile ukuthi si-understand ukuthi futhi i-gender akuyona inkosikazi nendoda. There are other genders nabo sibafunele indawo yabo sibakhusele bangahlukunyezwa ngoba abazikhethelanga nabo ukuba ile gender. And I'm guessing you're specifically speaking about LGBTIQ+. Yes. So kuyafunakala ukuthi size wonke umuntu so that masinika le nduku sinikela ezandleni eziningi eziza sezinayo yonke lemikhakha umphakathi okufunakala ukwazi ukuthi uba-embrace ubahloniphe ukhule nabo. Singahlala kuze kushona ilanga kumele ngikudedele mina umsebenzi omningi. Awusitshele kafushane kwenzakalana eMnambithi ngiyazi kuvulwa izikole kanti kunensebenziswane khona phakathi kweni Lady Dr Joseph Shabalala Foundation. Abantwana baShabalala angive ngibathanda ngoba bayafana nobabwabo ngokuthanda ukumanyana kwemiphakathi ukudibana ukuhlangana komphakathi social cohesion. Kanti futhi nabo bawukhonzile umsebenzi wokufundisa ezikoleni. So lento yenzelwe ukukhuthaza abazoyenza ngo-11 kaFebruary yenzela ukukhuthaza izikole ukuthi zikhiphe ama-results aqondile. Izikole zaseMnambithi for instance lapho izobe yenzeka khona sizobe sizikhuthaza ngoba nami ke uMlambo Foundation ngisebenza nezikole eLimpopo nakwezinye indawo nami ngizobe ngiziso okwami ukubona ukukhuthaza lezi zikole zaseMnambithi. Kanti futhi ke ngiyathanda ukuthi ke basenza ukuthi sigijime so that
noko ke sizama ukwehlisa amafutha kanti bazophinde basijabulise nangomculo. So I think kuzoba usuku oluhle olumnandi kakhulu. So siyabacela abantu ukuthi beze kulolu suku. Yebo, siyothanda ukufika nathi mase leso simemo siluleka kuthina makungenzeka njengokhozi FM TV. Hayi no nimenyiwe noma kanjani sesinibhayile edolweni. Siyabonga. Siyabonga kakhulu usakhuluma nje ngokwehlisa amafutha angncome indlela oqikekela ngayo. Kuyasho ukuthi wasebenza nangaphansi kobuholi of the late Dr. Nelson Mandela ngoba bake bangihlebela ukuthi uma eqala ukubona ebona ukuthi ngazi ukuthi uthe ukuthi wayekutshela ukuthi awushintshe diet ke nesisindo sakho. Nami ngake ngayithola lo lecture. I-feedback eqhamuka kuyena kahle wena. Wangibiza ngise Pretoria. Ngaflyer ngaze Cape Town wathi thumela ukuthi president ufuna ukukubona. Ngahamba ngafika. Wathi le weight yakho le izokubulala. So wangitshela ama exercise kufanele ngiwenze wangibizela 10 times le and then wavula ifestera lapha kwakhe wangibona wathi yabona la ufuna uhambe la ngikubona uhamba la estate wehle wenyuka la uhamba ngahamba ngine stress kanjani. Kodwa ke sakusiza leso stress. Yezwa. Buka manje isikhumba sakho sichachambile, inwele zakho natural, umuhle, usebenza kanzima, awugqilazeki njenganathi kakhulukazi kwi-entertainment njengabantu abasha sivele siyekelele. Kanti lo mbono osukunika uNkulunkulu uzowuqeda ngalomzimba. Yes. No siyabonga Siyathokoza. Angikunikeze ithuba lokuthi ukhulume nombukeli wokhozi FM TV, umnikeze nje umyalezo nezilokotho. Siyabonga kuba bukeli bokhozi FM. Ngiyajabula ukuba ngibe nethuba lokuthi nginibone. Umyalezo wami nje ukuthi lapho nikhona emakhaya ikakhulu nenamantombazana nani bomama qinani. Uma ungena ebhodini khuluma ngomlomo siwazi ama ideas akho. Uma ku school committee contributor wazi ukuthi yintoni oyifunayo. Ungangeni entweni lapho unesikhundla uthule uthi tu. Ngoba ihistory izokukhohlwa ukuthi wake waba khona. Whenever you are there, people must never forget you. Wow. Ayitolikwa leyo. Siyathokoza kakhulu kuyinhlonipho Dr. Phumzile Mlambo-Ngcuka ngiyabonga kakhulu. Thanks. Khozi FM TV ke bekuyisona isihambeli sethu namhlanje. Sihloniphekile, siyajabula ukuthi nawe ulitholile ithuba lokubukela. Size sibonane ngokuzayo.